kube mnandi nje ayami ngithola. Ninjoyeni bafu, ninjoyeni bafu. Shosho bafu. Inhlekile nje. Oh bafu. Ukhuluma bani? Hayi mndoda, ngikani mndoda? Good, yes good. General. Bengikhuluma nosikhulu ngefoni. Uthi ufuna ukuza la. So mina ngimthembisisa isikhulu. Ayina baba ngithi ngicabanga ukuthi into le set up. So mina ngicabanga ukuthi sikhambe la. Chinga lezithu. Mina ngisikhambe siyendlini. Nami ngicabanga njalo. Ngcono ngisibisi. Dad. Funa sale la. Funa ngade la. Funa usikhulu nakafika. Dubule wasala. Mbuze. Sezwana madoda. Siyabuzwa mama. General. Situ kama. Hey baby. Yes, stand up. Ngana la. Kwana. Ngaphi ngathasa la. Ish. Ngena. Ngiyena uthengisebenza. Inga. Ngine plan yaba. Wesikiphi kuphe wena mara ish. I love it. Kwenze ngini sasa? Tembe suta ngekwa. Serious. Mina no chili sanga. Besine plan. Lokutray bawo. Mara na chili siboya ngathi. Bayana ma plan wakhe so wangibetray. Mga pefana nje dutuma extend na angifuna ukubuza. Hayi kodwa sisithanda sami ngisakini. General. Hizo lete mtoto hizo. Nsi school bayafuna ukulala. Kan sithi general. Benga thanda ukuhlanganisa into yasinama. Kujaqala ukukosela siziyele la. Usikhulu akafuna impilo zomupha. Ntombi. Badwana. Njani kusamba? Ufuna hlakaza ihloko lo muntu kusamba. Sabe benjani? Iteki ikhambile. Mara ngibani besikhathi kusamba. Ngibani mara besikhathi. Cabangela ubani? Yakhumunya ngikhanga mina ngikhanga. Damana ngimfisa kusamba ngimfisa. So yini? Angifida man. Izolo ngibamba mize khuluma nefoni abakade ukhuluma bana bethu mina. Mina ndibazi kusamba. Sefiyinda kuma umnandi njani kusamba. Basi kusamba ngimfida man. Kusaba lo muntu ufundise ukudla isikhomba inyama. Bengimbona nakudala ukuthi kunento eshamanzi nayo. Namvele ngeke ngithembi mina nalifunda namanzi. Utheng captain ufuna ube squad kulomfana. Uyemehlo scope ngithona. Winje. No. Yeah. Mara. Ngena. Mazam. Yo. Isikulu manje sifika isikhathi ukuthi mayimele ngishaya i-ride ayidlalile mana kena imali uyasika mana. Dinga usizo lwami. Cela ungihlehlele.
See what we. Ngilizwa. Sescres, ngizoyibuyisa imali yakho. Ngiyaxolisa Sescres. Izinyo. Hayi izinyo la. Shut up. Izindaba ngaphansi bayakhuluma abantu. Abantu bayakhuluma ngaphansi. Bathi isikhulu nomama bacabela. Awungawazi. Uzoyifixa le.